Laniki, angithi phela sisakuyo lento yevote yokuthi mawungaphezulu. Nginifakele i-DVD lana yokuthi uhlala kanjani phezu kwepipi. And wenze njani? Nganisha nje nge-tip engithe uhambe uyoyizama. Lalela before siqhubeke naye iWomen on Top le nevote. Uyangifollowa yini? Ngicela ukuthi ungakhohlwa principal lokhu ungifollow ngoba uzolokhu utatazela lana mase sekumele ipipi lila nawe mnikazi wepipi futhi ngizokhuluma nabanikazi bepipi kakhulu mase ingaphezulu. So ngicela ukuthi uhit ufollow and ukuze ngibone ukuthi ivideo uyayithanda uyayi-appreciate ngifaka amanye amavideo ungakhohlwa press like. Sharela abangani bakho kodwa kubalekile ufollow press like kwivideo asambeke. Lalelani-ke ngifakile la ivideo kamadoda ajabula ke akikiza abanye bathi amadoda ke enu athi phela ke angenza umsebenzi. Lalelani nina ningafuni kuvala amavideo ami nina lalelani nithatha amathiphu madoda. Okay ke sengibashayeleka abafazi ngethiphu ukuthi hayi kubamba iskip ubambelela iskipini kundodo uma ungayibonanga lo video hambe uyibuka ebesebenza umsebenzi. Lalelani ke insizwa zakithi phela nawe uma ungabe ungaphansi ngeke nganitshela before ngizontshela futhi nakulonyaka awufi ngeke silale nesidindi ngeke. Enye into ke thanda zami iWomen on Top akusiye yawo wonke amadoda. Mawazi nje ukuthi ipipi lakho ileli elifola under usigqamfana uyabo leli lifishana lilokhu liphuma ulokhu libuyisela lilokhu liphuma lokhu libuyisela akusiye iWomen on Top yakho ndodo. Yehlisa umoya zikhona ezinye izitayela zikhona kodwa nje ivote asinayo imlingo guys asiwenza umagic nathi masifika ngaphezulu. Kodwa mangabe singaphansi uyakwazi ukucontrol ucinga amakhona uguduze noma kuthiwa ke into yakho usigqamfana. Ngakhohlwa ke lapho nosigqamfofa ukuthi mina nginawo umkhulisa pipi lana u1200 rand kodwa ke uzokukunika ugalazi uyalithi nje kancane lithi nje we understand ningangibuza ukuthi libalide ngifuna libe yisidudla ndodo izoku enhance izokuthi nje uzifo zonke wepipi mawukuthi alisami ngaphela ngeke uhlale kwinto ebhecezelayo izolokhu iphuma iyashumpuka lokhu uzifo zonke wepipi u1200 ndodo unama alsa unenkinga yesisu ngaphakathi ngikulapha ngikushaya ngethiphu bese ngiyakulapha futhi uyabona into leyo layela ke ndodo uyamthenga lona umbilisi ufaka nje ama teaspoon ufaka u10 ufaka inkomisho zamanzi ezu10 kubile mase ke uyacwenga kahle njalo ekseni in an empty stomach uyaphuza hawu ndodo inamba yami ngizoyisho egcineni kwevideo okwamanje awukuthi ulalele lento engitshela yona but mawukuthi alisayi nayo inhlansi selidakiwe lishawa inzululwane liyungqima uyabona ukuthi hayi fanele ungathi kancane uthi uze lana ke kwi-products ngizokutshela inamba egcineni lalelana ndodo masifika ngaphezulu ndodo mali lokhu lishumpuka isikhathi esiningi suke lifishane ngoba ngisho asinawo umlingo. So ke awuyiyeke akusiye wonke kunezinto zabantu bazo ezinabantu bazo kuyenzeka ke libe umedium noma libe likhulu sishilona ipipi kodwa lokhu liphuma my sister inkinga inawe ayinayo ubhuti inkinga uwe ke ntombo into yenza la ngaphezulu awuyazi awugibeli phe kwendoda uthi ngisayozama ukwenza ivote cha ntombo ugibela uthi ngisakwenza ngisamenza umuntu wami ngisayomfenda umuntu wami bengizothi ngithini yebo ntombo ugibela nokuyizethemba ne-confidence and uzobona ke uyabo njengoba nami ngikhuluma kule video ngikhuluma nge-confidence uyunderstand. So ngiyalaleleka nawe mangabe usuyogibela uyohlala lapha phe kwalo uma ntombo ukuthi ugibele uthi mangabe usushaya ishubhe uyunderstand kubonakala into uyangizwa ukuthi ngithini lapha ngiyezwakala ndapha emuva noma ndinga ukuthi nisukume madoda nihlehlele ngala ngasefront madoda ngithe lapha emuva niyangizwa iWomen on Top akusiyo eyawo wonke umuntu ngoba nathi sibuye sihluleke mangabe kunoshumpu noma lipecezela lokhu liyawa liyavuswa liyawa but mawukuthi usayizo right nje liyashumpuka my sister hlala ongcono yenza ishubhe uyayazi ishubhe ushona phambili ushona emuva awuphakami uthi mawuthi unenkinga yamajaqamba or usathi shubhesha kodwa ke ishubhe uwena kakhulu ozuba umnandi kunendoda ngoba mase usumshubheshe kakhulu uthi ushona phambili uye emuva ushona phambili uvele umbone sekubamba iqolo esekunyusa kanje we understand because ishubhe enjoy ithina kakhulu kodwa gibela phe kwayo indoda uyitshela ukuthi mina nomusa mina zanele ngiyayenza lento ngizomenza you understand ungajahi asijahile unayo indoda yakho lelo pipi uzobe welakho ubusuku bonke asijahile sayishaya lento zinsizwa ngeke ngasho ngathi ngiyenzile nale video angithi ukuthi ni understand nakho kokunye
kuhle nje ukuthi uma kuyindoda ungaphansi ngimotivate phela. Angithi nani manje ningaphansi ningafuna sinifake imilenze, sinibambe, sinifende. Nawe phela lekelela. Ungabe nje sewubethelwe-ke manje awusanyakazi. Solokhu cha, motivator, it's either ubamba amabele or ubamba izinqa. Kumnandi kakhulu ubamba izinqa, ubamba iqolo. Uyabona ukuthi ngiyamotivate ukuthi ngiyasukuma ngiyahlala, ngiyasukuma ngiyahlala, ngiyasukuma ngiyahlala. Uyabona lento le ngiyayishaya kancane. Nawe phela ngaphansi zama ukuthi nawe ubungihlangabezwe. Kuba mnandi-ke nami lapho uyabona noma ngisengithi ngiyakhathala ngiyamotivate ukuthi yazini awusi ngimhlehlebule ngaphezulu, awusi ngimhlehlebule. Lalela-ke. Ngeke kodwa yenzeke lento uma ukuthi wena u2 minutes ngoba meke sahlala phezu kwakho usubona ibele sewubona isinqe lesi usuthi usuyasibamba uzovele wenza into ebhorayo leyo kuvela uchame within 2 minutes usuchamile. Thatha i-cleaning happy yami ke ndodo nayi ndodo i170 rand ikline iqolo ikline imthambo yezinso mawukuthi selivele livuke ekseni ushaye liyoze liphinde livuke ngakusasa uza la kwi-cleaning happy only 170 rand. Ndodo uyayibilisa nje. Ngiyacabanga mhlawumbe ama-teaspoon azonela about 10 uwafaka ebhodweni ukuthi 1 2 3 4 ama-teaspoon maye u10 ufaka inkomishi eziwu10 zamanzi kubile ukustraine bese njalo ekseni uyaphuza ungakadli nantambama. Mawuqeda ukuphuza-ke usungadli nantambama uyaphuza ekseni uphuza nantambama uphuza ekseni uze uyiqede. Iqolo lakho uzobona sizokwazi ukuthi mahlala kulona liqinile lithe ngqi. Sizokwazi ukuthi mangabe sikuhlephula sikuthi hayi kodwa-ke lizobe iklina iqolo iklina izinso ukuthi libe right u170 cleaning happy. Ezokwenza ukuthi uphuze kuchama-ke sisahleli phezu kwakho sasi-enjoya kusenjalo. Ilena-ke nje i-Congo dust. Nayi nje bakithi i-dust incane ingaka. I-Congo dust u170 rand. Uyayigxobhoza nje uthi uyithinte uthi bese uthi izobe sisela isandla uthi udonse lona ipipi la phezulu kwimbombo yalo uthi kancane. Uyayibona lento leyo ehela ngaphezulu bese uyavala noma ngeplastic noma ngejazi. Ulinde 30 minutes. Umuntu ohlapha akekho noma usayilayela embedeni ulinde 30 minutes uyibukela i-TV. Awu emva kwa 30 minutes uyahamba uyoligeza. Ngisho ungayenza namhlanje yena uzomudla kusasa noma ungayenzela emsebenzini uyijhilele emsebenzini uyirelaxele uzoliwasha ipipi uchame masugoduka ekhaya uzobona kuzokumbhede. 170 rand eyokuphuza ukuchama ibizwa nge-Congo dust. Kufanele mawufika ku-WhatsApp wami ufike usuyasha. Hey madoda nani bafazi ku-WhatsApp wami ubhizi ngoba ama-products ami ayasebenza abantu bayatshelana ngawo. So mawufika usafuna ukufaka i-long story ye-voice note usangichazela wena ikuku yakho yaqala ukunuka ngo-1940 ubufuna leli tiye lika-250 lokuklina untombo kuvele ngena nje ngicela i-Congo dust notes le yamadoda yokuphuza ukuchama ngibe ngicela i-cleaning happy sisi ngisendaweni ukuthi ku-easy ku-fast. Ngihlala ungasayifaka i-voice note lokuthi hayi wena ungcolile wangcoliswa nini unenyongo angifuni ukuzazi lezo yitori. Nginalo-ke netiye labafazi ngeke phela uhlale phezu kwalo uhlale phezu kwepipi kube kuconsa kube kuvuza. Nginetiye la lokuklina liwu-250 rand uwumcleansing 250 lokuklina ngaphansi klina udoti konke ukungcola ngibe also ne-activator sibiza ngomsuku no-activator. Ngibe nanathi i-activate uyithi nje bese uyigcoba phezu kwabhontshisi noma uyigcobela around ikuku uyikwenza ukuthi fequ. Nawu kumbuzo ojwayele ukubuzwa ama-products akho anayo yini i-side effects ama-herbs ithanda zami lawo. I-Congo dust uma uyifake kakhulu hayi-ke ipipi lizovele libe nami. Hayi ungayicaphuni ukuthi uyithinte njengoba ngisho i-Congo dust kuphela lawa amanye hayi ama-herbs natural herbs. Inamba yami-ke 081 729 3262. Ithi inamba yami 081 729 3262. Awungifoneli usenda imessage ecacile ngicela ukuthi nokuthi ngisendaweni ukuthi i-profile picture yami iney'namba zama-distributors. Mawufika lapha uyivule ukhethe i-distributor seduze nawe ucontact i-distributor. Ningizwile-ke ngitheni-ke ekugcineni uma ningaphansi bondodo nakho uma ndodo ungaphansi ndodo ngicela wazi ukuthi awufi. Umuntu wesifazane uyambamba uyamotivate khani umdlalo uzoba mnandi. Bese-ke ningakhohlwa-ke sinamakinati also. Amakinati awuzifo zonke ngabe u-HIV positive ngabe unani awuzifo zonke emadodeni anikana umfutho. Hayi-ke akunika umfutho njengempesu kungukuthi impesu ufanele kuyiphuze ekuseni neparish nani. Amakinati uyawahlafuna uthi nje hlafu awu-2 mawukuthi ubona ngathi ayababa waqoba waphuziswa kwamaphilisi. Ngisho kuthiwa u10 minutes uthi isibumbu sesisendleleni khululeka mntakama umfutho uzobe unawo ndodo 130 amakinati. Nani bafazi niyawadla kuwadlela ezinye izifo i-BP emzimbeni igazi amavithamini ngoba ngitshela abizwa ngokuthi i-beta cola amakinati. Mawufika ku-WhatsApp ufika usubhala igama mawungazange uphinde uyilalele futhi ividiyo kuba lula. Ungakhohlwa ukungifollow kunokuthi ulike ividiyo khani ngizophinde ngikushayele enye. Niyezwa-ke bondodo nabontombo ngiyanithanda.